umfundaze wokufundela udokotela eLondon. Wahamba wayovakashela umngane wakhe. Makafika umngane wakhe umbona ukuthi hayi ngasengaphathekile kahle. Wambuza umngane wakhe ukuthi sekwenze njani, wasiyamtshela ukuthi ekhaya besakhulumana umalungise umhlukumeza ngokocansi. Umngane wakhe wamululeka ukuthi bahambe baye kosonhlalakahle lasemtholampilo. Mabafika bathola ukuthi uNolwazi usenegciwane lengculazi kanti futhi usekhulelwe. Mabafika ekhaya ukuyothula lezi ndaba lezi, umama afike aqhuleke. uDumisani ubhuti kaNolwazi athathe imbazo ayohlasela umalume aze afe. uDumisani abomakhelwane mabezwa umsindo bafonela amaphoyisa, bafika bazobopha uDumisani. uDumisani waboshwa. Ukhuluma nje uNolwazi sesele yedwa, ukhulelwa amawele, unegciwane lengculazi, akanamali, izingane uzozondla ngani. Siqhubeke. Umqondisi wale filimu leli uZandile Sitshile, okuyi-director, umdidiyeli, okuyi-producer uPhumlile Shane, umethuli uThandeka Mthetho, umhloli uKhulani Sompilo, umelekeleli Siyabonga Ngozi. Ngizocela nje ukuthi ngizoqala ngabalingisi. Lana sithola uKhonzekile odlala indawo kaNolwazi. Njengoba ngishilo ukuthi uKhonzekile nguye umlingisi osemqoka okuNolwazi oceda isikole. Sithola uNontokozo nguye uMamdluli odlala ukuba umama kaNolwazi kanye nomama kaDumisani. Uyalekelela ekhaya, uveze njengomuntu ongenalo futhi iqiniso ngoba akabatsheli abantwana bakhe ukuthi kahle kahle ubaba ngubani. Sithole u-Andile uDumisani udlala okay, indawo ayidlalayo uDumisani siyabona ukuthi uveze njengomlingiswa othandayo umndeni wakhe ngoba uze wayeka ngisho isikole ebangeni leshumi wahamba wayosebenza ukuze akhone ukulekelela ekhaya, akhone ukuthengela uNolwazi izimpahla zesikole. Bese sithola uPhumlane odlala indawo kaMalume. uMalume sithola ukuthi uveze njengomlingiswa ongawuthandi umndeni wakhe, ohlala athamele ilanga, aphuze nabangani bakhe emini, kanti futhi wenza nesenzo esibuhlungu kakhulu, umosha ikusasa lengane ngokuyidlwengula, ayikhulelise futhi akagcini lapho uyifakela lengculazi. Bese sithola ubuhle udlala indawo kaMbali. uMbali uveze njengomlingiswa omthanda kakhulu umngani wakhe ngoba uthe nje makamtshela uNolwazi ukuthi umalume umhlukumeza ngokocansi, bavele bameluleka ukuthi bahambe baye emtholampilo kanye nakosonhlalakahle ukuze bathole usizo ngoba naye ube bekakwazi ukusiza, ubezomsiza kodwa bese kungaphezu kwamandla wakhe. Ingakho atshela ukuthi bahambe baye kosonhlalakahle nasemtholampilo. Okulandelayo lapha indikimba. Sithola indikimba eziningi kule filimu elithi Isingehla kwaMadoda. Usoze uzicabangela ukuthi kungaba nawe igciwane lengculazi ukuthi kumele sizinakekele futhi sikwazi ukuthi sizivikele kule gciwane lengculazi leli ngoba lona likhona futhi liyaphila, aligcini ngokuphila, liyabulala. Ungasho futhi indikimba ukuthi ukuhlukunyezwa kwezingane ngoba sithola ukuthi uNolwazi lapho uyahlukunyezwa umalume, kepha uthulile, umhlukumeza kakhulu, umhlukumeza kangangokuthi uze ummoshela nekusasa lakhe, ulimosha uze uyaliqeda nya. Futhi nemfundo, ungasho ukuthi indikimba imfundo ibalulekile ngoba siyambona uNolwazi uyazimisela ngesikolo uze uyaqeda ibanga le-12, akagcini lapho uthola nomfundazwe oyokuyofundela ubudokotela eLondon. Konke lokho ukwenzisa ngokuthi ufuna ukushintsha isimo sasekhaya kubo ukuze baphile impilo engcono. Siqhubeke okulandelayo lapha isizini. Njengoba
lolu daba olubucayi ekhaya. Uma befika uMaMdluli lezi ndaba zazingaphezu kwamandla akhe ngoba washonela khona lapho. uDumisani waphuma nembazo eqonde egumbini lakulala khona umalume. Singasho ukuthi udweshu noma uvuthondaba lenzeka khona la, futhi nenguchikhwebu phelela yenzeka khona la. Isifundo noma umlayezo. Isifundo enginaso, ziningi izifundo ezitholakala kule ndaba le. Futhi le ndaba lena inezifundo zokuthi uma ngabe uhlukunyezwa uphumela obala nje. Isifundo sokuqala enginaso ukuthi likhosha libhekile. Ungaloku uthi malume kanti uloku uyakuluma umalume. Uloku uthi baba kanti uyababa. Uloku uthi mzala kanti umzala indodana. Izombi liyakhoshwa libhekile.
Ngizocela nibashayele izandla. Siyanamukela lapha phambili ukuze nizohlala kanye nathi lapho bahlele elithi ngabe kunjalo na. Sizoqala ngawe-ke Khonzekile Nolwazi, umlingisa wethu usemqoka. Siyabonga sisi ukuziphatha kahle kwakho uze ufike kumatikuletsheni. Sekuyivela kancane ukuthi abantu bafike kumatikuletsheni. Ingabe impilo kaNolwazi wayiqhathanisa kanjani neyakho? Ngibingelele babukela emakhaya. Ngibingelelayo uKhonzekile odlala indawo kaNolwazi kumdlalo othi Isinyetha Amadoda. Kuningi okufanayo phakathi kukaNolwazi noKhonzekile. Yebo, uKhonzekile ukhulele emakhaya, intokazi ekhule iphethe kahle kakhulu, base afike ebangeni leshumi. Njengoba sazi ukuthi noNolwazi naye ukhule ephethe kahle, ehlonipha abazali bakhe, waze waqeda ibanga leshumi. Kodwa kube kubi-ke ngoNolwazi ngoba yena useqeda ibanga leshumi, esevele lo malume esekhulelwe, wathola umfundaze wokufunda phesheya. Kodwa lokho bekungasasizi ngalutho ngokubezikhulelwe. Kanti uKhonzekile yena wakhona ukuthi afunde umatikuletsheni, aqede yonke into ihamba kahle, waze wafinyelela ukuba afike e-university kungakamoshakali lutho. Ngingasho ukuthi kuningi okubenza bafane, kodwa khona labahluka khona futhi. Siyabonga njalo ukushayela izandla. Ingabe ngowakho umbono, kuhle yini ukuthi uhlukunyezwe bese uyathula? Ukuthula akusiyona into elungile. Ngingafuna nje ukuqwashisa kakhulu ababukela emakhaya, kakhulukazi abantwana abasebancane abangase behlangabezane nenkinga ebhekane noNolwazi eziyamphazamisa ukuthi angasakhoni ukuyoqhubeka ney'fundo zakhe. Ya, ngingasho ukuthi mangabe uhlukunyezwa umzali wakho, isihlobo sakho, noma ngathiwa umuntu osondelene naye, kepha kubalulekile ukuthi ukhulume nalo muntu omethembayo. Esikhathini samanje sinosohlalakahle namanesi, sinabantu abaningi nje nabangani. NjengoNolwazi naye ukhona into uhambayo utshela umngani wakhe, kodwa bekungasasizi ngalutho ngoba bese vele kumoshakele. Wena Khonzekile nje njengawe ukuze ukhone ukuphila le mpilo lephila weNolwazi emva kokuthi sekabonile ukuthi nje lo malume sekhulelwe usenengculazi kuzokhona. Ya, noma uNolwazi enze into embi kakhulu ukuthi avumele umalume adlwengule kuze kube uyakhulelwa, kepha akuthiwa akulahlwa vele kungakufela. Ngingasho ukuthi noma sezikhona iy'nkinga ebese sezibhekene noNolwazi, njengami ngoba ngumdlali kaNolwazi, bengingakhona ukuthi ngiphile ngibhekane ney'nkinga zami, ngiyithathe ngikhona ukukhulisa umntwana esikhathini samanje sazi ukuthi nawusunomntwana uyakhona ukuthi umhambise kosonhlalakahle uqhubeke nofuna ukukwenza. Bengingakhona nje ukuthi ngizame ukuvuka ngiyixoshe. Siyabonga ngicela ukuthi ngishayele izandla. Babukeli lapha emakhaya ngiyabona ukuthi senomile, ngizocela ukuthi sithathe nje ikhefu kancane sithi phuza amanzi. Sesibuyile-ke ekhefini lethu, ngiyanamukela. Njengoba manje sesibuyile ekhefini, ngizocala futhi ngibuze abalingisi bethu basivakashele namhlanje. Sivakashele uLontokozo odlala indawo kaMamdluli. Mamdluli, ngisacela ukuthi usitshele ukuthi ingabe ucabanga ukuthi kungumbono omuhle yini ukuthi abazali ikakhulukazi abomama bafihlele izingane ngobaba bazo? Ngiyabonga kakhulu ukuthi nami ngibe phakathi kwaloluhlelo namhlanje. Ngibona kuhloniphekile. Mina ngombono wami ngibona kungesile into enhle, kodwa ngicabanga ukuthi
ngokomdlalo ngiyajabulele kodwa ngokwezenzo zikamalume angijabuleli ngoba izenzo zikamalume ngeke zifane nempilo engiphilayo mina. Okokuqala nje umalume ucele ikusasa lengane phansi lokho mina impilo nami engingakhothi ngokwenza khulele isingane zalosiswami dadewethu kulihlazo kulichilo lokho ithi sisuka endaweni zemakhaya futhi ngempela ngabeka kanjalo osazana ukuthi Siyabonga. Umdlalo lo ifilimu lethu elithi Isingehla kwamadolo lisebenzisa ulimi lomdabu okuwulimi lwesiZulu. Ingabe kungani noma udaba ukuthi kungani bakhetha ukusebenzisa ilimi lwesiZulu bangasebenzisi mhlawumbe ilimi lwesiNgisi? Njengoba usubekithi ingehla kwamadolo ngicabanga ukuthi ulimi lwesintu lo kusho ukuthi ngeke sithi sisebenzise ulimi lwesintu siphinde siyoboleka ey'ntweni zakwa-western zangaphandle. Kumele sisebenzise okwethu ngoba nabo lephesheya ngeke bethenze amafilimu abo bese bezokucola ulimi lwethu ngabo. So ngicabanga ukuthi kungaba kanjalo Okay, malume. ngokuqhakambisa nje ulimi lwethu lande kahle izwakale izwe lonke. Siyabonga malume. Njengoba uthi wena awufani nhlobo nalo malume ebamveze la endabeni yethu. Njengomalume wena ubungenze njani? Njengomalume usho ukuthi umalume ngingathini mina kube ngene ey'cathulweni ngamalume bengeke ngibe umalume ohlala ekhaya kakhulu ngoba ukuhlala ekhaya kakhulu ugcina sekucindezela lento ey'ningi ugcina uyibona mhlawumbe kungelutho ugcine vele uhlinde ey'ngane ey'ningi usubona nabashali ubabona njengey'ngane. Kungcono umalume avele athathe umthwalo aphume ayohlala noma emahostela akwazi ukuthi ahlale ngabafaka athole umsebenzi. Siyeza malume, ngisacela nje ukuthi unikeze bonke omalume lapha emakhaya umlayezi. Kubafowethu omalume lapha emakhaya ngikhuluma nani lapho emuva bosiyami asiphumeni bafowethu siphume sihambe siyosebenza singahlali emakhaya nabashali ngoba manje konke lokho sigcinezela ukuthi sibona abashali asebegqoke iy'keti ey'mfishane ekhaya sigcine nawe sibone sengathi hhayi sekuyintombi usungangena nawe usokuthi kukhulu iphutha. Asiphumeni bafowethu. Ngaphandle kokuba siye e-cafe-ini sizobheka nje uFacebook wethu ngoba nala ekhaya sinawo uFacebook wethu. Asifuni ukunibhalela ngaphandle wena babukela emakhaya. Uvusi la kuFacebook wethu uthi nginombuzo obhekiswe kuDumisani. Wawucabangani ngesikhathi ugeqa umalume ngembazi? Dumisani ngisacela ukuthi nangu uvusi ufuna ukwazi ukuthi yini ehamba emqondweni wakho ngesikhathi uthatha imbazo uyogeqa umalume. Ngibingelele ukubuyela emakhaya into engibomphathi wahlelo. Cha isizathu esenza ukuthi ngize ngithathe imbazo ngihlasela umenevu letshebe lomalume. Ngaso ngagcitela kakhulu ngoba lento ayenza uthanda ukwenza udadewethu ngokomcansi ebe naye umalume labana nomama kwase waphatha kakhulu ngoba manje waseliqedile ikusasa likadadewethu. Manje ngabona kwindlela engcono ukuthi ngilungise igwegwe langaze ngiqhubekele phambili ngoba bakhona abanye odadewethu abancane phambi kwethu usanga mhlawumbe engaboni into enhle ejole seqhubeka mhlawumbe kufikela omncane. Manje ngibona ukuthi impela kwaba yisu elihle ngithenge ukuthi ukumqondisa ngoba lento ayiphathanga neze kahle umntana wethu udadewethu. Siyabonga kakhulu njalo umshayeli. Sithola umalikazi uthi ngiyawuthanda kakhulu lo mdlalo futhi usifundisa ukuthi
Cha-ke isikole kuwumqondo omuhle uma ngabe kunesizathu mhlawumbe esiphathekayo njengaso nje ngesisamo ekutheni hhayi ngoba sasindluli nje umsakazi esho ukuthi nje ngasiyeka asikho kusangidlula isikole yimi engasiyeka ngisekele izathu sokuthi size ekhaya ngoba phela uHenry laselonile ekhaya umuntu ebesibheka ukuthi uyena ozonakekela ekhaya behamba kahle efundweni udadewethu ikusasa lakhe laselifadelele bayakathatha lesi sinqumo sokuthi ngisiyele isikole ngoba phela nakhona esikoleni kwangeke ngiwuholayo mhlawumbe ngamasente ekutheni ngisize ekhaya ngabona ukuthi ngcono ngiyeke ngiyofuna umsebenzi mhlawumbe ngangizoqhubeka sengisebenza ngokuthi uyakhona ukuqhubeka uqedele utheni ususebenza ngokuthi ekhaya bayakwazi ukusiza ngakho lesi sinqumo sokuthi ngisiyele isikole sami olekelele ekhaya ngamasente ngoba ekhaya ngeke wayesebenza ngoHenry lahleli ekhaya kanti kufanele ukuganga ngengane zami. Siyabona uthengela ulwazi lonke afunayo ukuphathelene nesikole. Ingabe kuyafana nawe yini? Hhayi lokho impela ngizothi nje kufana ncamashini leyo ngxenye leyo evisiwe endabeni ivele yanginamathela impela mina siqu sami ngezathu zokuthi ngumuntu onezinja futhi onenhliziyo enhle udadewethu nje njengoba ngimthengela nje encwadini nguDumsana nami futhi ngu-Andile impela makuthiwa ngiyasebenza izinto engizenzayo nje lezo dume ngazo ngishintshayo. Siyabonga. Omunye umbuzo bengizobuza wona usephuzile kuvesi lapha ku-Facebook angeke ngisakubuza. Engizobuza wona ukuthi ngesikhathi uthatha imbazi uyohlasela umalume uma ngabe bekunguwe obeseyinyathelo zikaDumsana bowuzoyithatha yini imbazi noma kukhona yini okunye okungconywana okungakwenza ngaphandle kokuthi uyobulala umalume? Emsakazi lapho kukabili mina siqu sami nami nginayo ibhasi ekhaya yokubheka zona izinto ey'fana nalezi kodwa-ke uma sesikhuluma nje iqiniso engeyeqiniswe ngokuthi sesiphile entandweni yeningi awusayithatheli umthetho ngesandla uHenry Fletcher bengabika emaphoyiseni emthethweni ukuthi belithathe kolugcine ejele uma ngabe ngibonanga ukuthi mhlawumbe abomthetho benza kancane bese bangasebenzisa-ke nami lokhu ekuncane nginako kodwa ngingambulali ngethusi. Siyabonga kakhulu. Ngokwakho ukubona malume umbuzo wokugcina lo. Ingabe lo mdlalo ufanele yini ukuthi ube kumabonakude? Ingabe sikhona yini isifundo ositholayo ngokuthi lo mdlalo ofana nalo ube kumabonakude? Kufanele kakhulu msakazi ngoba lo mdlalo lona ufundisa ngey'nto ey'ningi uyaxwayisa nje nasemakhaya ukuthi sikugweme umhlaba womalume abangasebenzi uphinde futhi uxwayise nazo iy'nganyana ey'ncane ukuthi uma ngabe kukhona okwezingane empilweni zazo zingathuli zisho kubazali zisho nabokomthetho. Uyaxwayisa futhi ukuthi abantu abanjengoDumsana beyeke ukuyithathela umthetho ngesandla ngoba uma ngathi uyabheka ngokwencwadi yebo uDumsana wambulala umalume wakhe kodwa naye futhi wagcine esejele. Manje lo mdlalo ufundisa nje iy'nto ey'ningi kakhulu ngibona ukuthi ngabe impela kuyiselihle kakhulu ukuthi lo mdlalo ugcine komabonakude ubone yibo bonke abantu ngoba uma kusemaphepheni abanye abantu abakwazi ukufunda bayanga esikoleni abanye bakwazi ukufunda kodwa bangamavili. Iningi labantu lapha eMzansi lithanda ukubuka into ebukwa komabonakude ngicabanga kulo mdlalo kathi ugcine komabonakude wonke umuntu engakwazi ukuthi awulandele awethamele ngokumnandi. Siyabonga kakhulu Dumsana, ngicela ukuthi ngishayele izandla ngakhaya. Sesikuwe emkhaya. Manje siyakubona ukuthi ulekelela unolwazi ukuba baye emtholampilo ukuze bayothola usizo. Ingabe ukube lesehlakalo lesi
uzimisele uyigcine ingane yakhe noma kuthiwa kuyasithatha isinqumo sokuthi-ke ufuna ukuyikhipha kodwa phela iy'nyanga masehambelana ngisakhona ngingamthatha nje kahle ngimgcine ngowami umuzi ngimphathe ngesandla esihle nawukuthi-ke ngimkhiphe emqondweni yokuthi ingane yakhe ufuna ukuyibulala mhlawumbe kahle kuba ukuthi usibulalela uhulumeni weminyaka ezayo. Umbuzo wokugcina gcinile uthi ingabe ukube wawunolwazi ubungenze njani? Ukube unolwazi ukuleso simo, umama uceda ukushona manje, umalume ushonile ugekwe ngembazo, uDumisani baqeda kumlayisha eveleni yamaphoyisa, wena nje njengawe ubungenza njani? Kona kuhlanganyela nokwenzeka ulwazi umntwana kodwa-ke impilo iyaqhubeka asebedlule emhlabeni ukuyisola ke kusize ngalutho kuyomele nje ukuthi uyibambe iqine impilo iqhubeke uhlanganise ukuthi ukusuka lapho sewuzolaphi osekumfanele sekuwukuthi-ke ayofuna amantombolo manje ezokwazi phela ukusapotha umndeni wakhe nale ngane yakhe ekhulele. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ngishayele izandla. Kanti futhi-ke njengoba ngishilo ukuthi asinivaleli ngaphandle mina babukele emakhaya. Sinomncintiswano lapha ehlelweni lethu elithi kunjalo na. Uma ungabe ufuna ukuzitholela u-5,000 rand, ungaphendula lo mbuzo othi ngabe ngubani umlingiswa osemqoka? Uma ufuna ukuzithathela i-laptop, ungaphendula lo mbuzo othi ingabe kuchaza ukuthini ukuthi isingenhla kamadolo? Uma kodwa ufuna ithuba lokwazana nomlingisi wakho omkhonzile khona la kulaba abakhona abazivakashele namuhla, ungaphendula lo mbuzo othi uma ucabanga kwenzakalani ngonolwazi, ungabhala impendulo yakho kube ilingane nekhasi elilodwa. Niyazi ukuthi ngizophendula kuphi kanjani. Ngakho-ke ngizo-SMS-a impendulo yenu ku-071 9400 500. I-SMS ibiza u-R150 nje vo. Sendva